أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Icela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kubo bonke labantu laba abangafuni ukukholwa, abangafuni ukuphenduka. Namhlanje uAllah uyantshela ukuthi nifuze bani, nilalelisise. Allah says qala fabima aghwaytani. Usathane utshela uAllah ukuthi Allah wena ongidukisile njengoba mina ngidelela kanje ngenziwa uwe. Njengoba ngingafunanga ukubonisa inhlonipho kuAdam ngenziwe uwe. Allah bowazi kahle ukuthi mina ngine pride, bowazi kahle ukuthi mina ngiyazazisa. Ngibona ngingcono kunabanye. Kungani ungitshela ukuthi ngibonisa inhlonipho ngiguqe phambi kaAdam? Wazi kahle ukuthi ngeke ngikwenze. Subhanallah, baningi besitshela kanjalo. Bathi uAllah wazi kahle ukuthi ngeke baze bayivume iSlam. Why uAllah ethi babe amaMuslim? Why uAllah ethi bamkhonze yena yedwa? Bazi kahle ukuthi uAllah azi kahle ukuthi ngeke baze bavume. Ba blame uAllah for izinto zabo abantu abazikhethele into abazikhethele yona. Bafuzuyise uSathane. Yamuzwa ukuthi nobu arrogant bakhe. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Uthi ngizobadukisa. Ngizobalinda endleleni yabo eqondile. Le ndlela leyo nofuna bayihambe mina ngizowenza sure ukuthi ngiyabakhipha kuleyo ndlela leyo. Ngizobalinda endleleni yabo eqondile. Ngizobadukisa. Subhanallah, njengalaba holi beni abandukisayo benza imisebenzi kaSathane. Bandukisa ngamabomu benza imisebenzi kaSathane. Subhanallah. Qala khruj minha maz'uman madhura. uAllah watshela uSathane ukuthi wena ungodelelayo uxoshiwe, get out kule ndawo ngoba uyadelela. So nina ningafuni ukukhonza umdali wenu, Allah uthi niyadelela. Nonke nina eningawona ama-Muslims eningafuni ukukhonza umdali wenu ngobunye bakhe, ningamxubi nalutho endalweni yakhe, uAllah uthi niyadelela, umdali uthi niyadelela. Nifuza uyihlo uSathane uye lo nihlebelayo ukuthi nidelele, ningafuni ukulalela. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka, laman tabi'aka minhum. Subhanallah, abazoke bakulandele wena Sathane, abazoke bakulalele wena Sathane, benze imisebenzi yakho. Subhanallah. La amla anna jahannama minkum ajma'in. Wena Sathane kanye nabo laba abazobe bekulalela, abazobe bekulandela, nonke ngiyogcwalisa ngani isihloko. Yezu Allah akakufihlelanga. Wena ongafuni ukukholwa ebunyeni bikaNkulunkulu, umkhonze yena yedwa, wazi ukuthi munye uzimele, akadingi lutho kimi nawe, yithina esidinga yonke into kuye. Yonke into esinayo kungomusa wakhe nothando lwakhe, uyena osenzele yona. Kodwa wena uyaqhubeka nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho. Uthi umdali wena noSathane nawo wonke amadimoni uAllah uyogcwalisa ngani isihloko. Ungathi kawazi mawuzithola ususesihogweni. Yingakho umdali ethumela isithunywa ukuthi hamba obaxwayisa ukuthi abayeke ukukhonza abanye onkulunkulu, abayeke ukukhonza idalwa nabo beyidalwa, abakhonza umdali. Kunomehluko between the makhluq, the creation, wal khaliq, ne creator, nomdali. Kunomehluko. Yekani ukukhonza izidalwa nazo ezidinga lokhu nina nane nikudingayo, ezenza konke nina lokhu enikwenzayo. Yekani ukukhonza labo bantu labo. Bayanidonsa, banidonsela egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo. Umdali uthi khonzani yena yedwa, ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kaAllah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa sika Allah seqiniso. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.